sewini isibili lana kanjani izoletha amabili amathathu. Ngizoqala nje ngokuxolisa kakhulu ukuthi asikwazi ukuphendula abantu asuke bebuza imibuzo kwamanje ngenxa yokuthi ngingakuveza ngaphambilini ukuthi ngiyafunda la ngisesikhungweni semfundo eduphakama. So njengamanje since unyaka ophelile bekuphazamisekile ukufunda ngendlela efanele noma ejwayelekile, sizama ukuphothula noma kuzama ukuphothula academic year ka-2020 this year. So i-pressure ithe ukubanga enkudlwana ukwenza ukuthi umuntu afocus kakhulu ngabe ekutheni abhale ukuze sophothula unyaka ngendlela efanele. At the same time it comes with the pressure and anxiety. So I'm not feeling well even now because umsebenzi ungakanani wesikole. So kwenza ukuthi uhlezi akhathele hlezi busy. Kodwa nje as soon as siqeda lokho esiyenza kuzophela amaduzane, I guess around the 15th of March mhlawumbe sizobe sesiqedile, then I'll be able to come back and sit down, try to respond kuwona wonke umuntu ofuna response. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikele, uNkulunkulu anilonde ngasonke isikhathi. Uma ukuthi umuhlangano nge-channel siyabonga ukuthi usibukele. Uma ukuthi uhlezi usilandela nakhona futhi sibonga kakhulu uNkulunkulu aqhubeke nokubusisa, uNkulunkulu aqhubeke nokuvula izindlela ezivalekile, asuse konke okuyihibe endleleni yenu engathi nanikeza ukuphila okunentokozo nemfudumalo ngasonke isikhathi enifisa la uNkulunkulu enilethele kona njengoba kunjalo. Vele-ke singene la sikhuluma ngomuntu ophupha la ephuza utshwala. Uma kungenzeka ube umuntu oyiphuphayo la uphuza utshwala, uma uphupha uyaphuza la uphuza utshwala noma iwayini, mhlawumbe ucelebrate umkhosi othile, lokho kusuke kusho ukuthi uzoba nempilo nenjabulo. Impilo yakho izobe ihambisana nenjabulo, kusho ukuthi uzoba umuntu ozothokoza empilweni. Kanti futhi uma kungenzeka la uphuphe uphuza utshwala besilungu, futhi kuyaba kuphawu olusho ukuthi-ke kungenzeka uphoxeke kungekudala. Kanti uma uphupha futhi uphuza utshwala uphawu olubi futhi olusho ukungcoliswa komoya noma ukungcoliswa ngokomoya, spiritual. At the same time futhi uma uphuza kakhulu kungenzeka-ke ukuthi-ke la uphawu olusho ukuthi uzolahlekelwa umsebenzi wakho maduze. Kanti futhi okunye la uma ngenzeka uphuphe uphuza utshwala usudakiwe, kungaba uphawu olumelele iy'nkinga ezikwehlulayo, kusho ukuthi uney'nkinga ezingaphezu kwamandla akho. Uma uphupha iy'ngane, sikhuluma ngomuntu ophupha ingane la, uma uphupha abantwana abaningi abaneme, uphawu oluhle lolu lusho ukuthi-ke izinto zakho zingase zikhambele kahle emsebenzini noma nje empilweni in general. Uma uphupha futhi umuntu owuthandana naye mhlawumbe kungenzeka umlethele ingane, nalolu uphawu lusho ukuthi unesifiso sokuthi mhlawumbe niqale phansi uthando noma niqale phansi ubudlelwane nibukhwezele. Kanti la uma kungenzeka uphuphe uwumuntu ofunda iBhayibheli, uphawu lolu olungasho ukuthi kunezinto okumele-ke uzazi, kepha uzozazi ngokuthi-ke ufunde iBhayibheli. Okungenzeka uNkulunkulu ubone ukuthi-ke mhlawumbe kungenzeka usuyaphambuka noma ukhona ongakwazi okumele-ke ukwazi noma awukhuli ngokukamoya, spiritually you are still a child. So ufunda iBhayibheli kuzokukhulisa futhi kungasho ukuthi unobizo lokwazi ngey'ndaba zombuso kaNkulunkulu, ukuze uzokwazi ukuthi uyidlulisele lezi ndaba nakwabanye futhi abantu. Kanti uma kungenzeka uphuphe la uhilizisana nomuntu, kuvame ukuthi kube uphawu olusho ukuthi-ke kuzokuba-ke nokuthula noma uxolo noma ukuzwisisana nalowo muntu okade uhilizisana naye ephusheni. Kanti uma uphupha la umuntu ongasekho, kungenzeka uphupha umuntu ongasekho noma abantu abangasekho emhlabeni, okuwuphawu olungaba lubi. Uma kuwukuthi lo muntu ubona uyaphila, kusho ukuthi kungenzeka ukuthi kuney'nkathazo ezayo kuwena. Kanti futhi uma uphupha umuntu wakini osashona, ngoba ukuthi uphawu ukuthi-ke lo muntu lo usuke enomlayezo othile mhlawumbe afuna ukuwuletha kuwena
ngezimo ey'thize okungenzeka ukuthi mhlawumbe la bakhona khona lowo muntu loyo mhlawumbe akahleli kahle noma akaneme, so usubuya-ke ngephupho nakanjani eze kuwena ukuze ezokutshela mhlawumbe ukuthi kusani kuphi noma yikuphi ofanele nikwenze noma yikuphi ofanele ningakwenzi, ngoba kungenzeka kukhona mhlawumbe ofuna nikuyeke ukwenza noma kukhona okufanele nikwenze. Kanti la uma kungenzeka uphuphe kumuntu owashona mhlawumbe kungenzeka uphuphe uyagula, ngabe uphawu olusho ukuthi la khona khona akeneme lowo muntu loyo, noma akahleli ngokuthula, futhi kungasiza ukuthi mhlawumbe nibe abantu abaphakamayo niyobuza kwabamanga ukuthi ngabe mhlawumbe konakiliphi ukuze nikwazi ukulungisa. Kanti la uphupha ibhasi nangumuntu la ethe uphupha ibhasi mhlawumbe liyamshiya, lelo lungaba uphawu olungabi ukuthi ngase mhlawumbe kushona umuntu, noma futhi olisho ukuthi uzophuthelwa amathuba amahle abezokwenza ukuthi ube nenqubekela phambili. Kanti futhi uma uphupha amanzi la omfula amahle egeleza, noma amanzi omfula ogeleza uphawu oluhle olusho-ke inhlanhla, noma elisho ukuthi uzoba nenhlanhla esikhathini esizayo, okuyinhlanhla ezobe kodwa-ke endlula. Uma uphupha inyama, uphupha inyama ebovu noma inyama yangaphakathi, iphakathi iphekiwe. Uma uyiphupha iphekiwe kungenzeka kusho uphawu lokuthi noma uphawu olubika isifo lokuthi mhlawumbe kahle kushona umuntu. Kanti uma kwenzeka uyiphuphe mhlawumbe ihlaza, futhi kungasho ukuthi mhlawumbe kukhona ngahle agule noma aphatheke ngaphakathi esimeni sasekhaya. Kanti uma uphupha amazambane la, makuthi uphupha amazambane amahle amakhulu, futhi clean noma ahlanzekile, uphawu oluhle lokuthi into zakho zingaze zikhambele kahle kungekudala. Kanti uma uphupha amazambane esetafuleni noma-ke esesitsheni noma-ke kubhaskidi, lokho kungasho futhi kumele ulindele ushintsho noma izinguquko ezizayo empilweni yakho kungekudala. Ungahle-ke kuphele mhlawumbe umshado noma uthando noma ulahlekelwe umsebenzi noma imali. Naku la umuntu ethi uphupha amazambane, lolu ngaba uphawu-ke oluhle kakhulu futhi okusho ukuthi umsebenzi wakho nokubekezela uzoletha umphumela omuhle ekade ulindile noma ukade siwulinde isikhathi eside. Kepha-ke kuzomele usebenze kanzima. Futhi lona le phupho lingasho ukusondelana nomngani wakho wobulili obuhlukile okade wawumfuna. Kungenzeka nizosondelana nomuntu wake wakushaya ngaphakathi, nizothi uba-close. Kanti uma uphupha la kungenzeka ubona amazambane ayigaqa amakhulu amahle, uphawu futhi lolu oluhle olusho ukuthi-ke lindela impumelelo nenzuzo enhle noma inhlanhla ezokwembatha ngekudala. Futhi lokhu kungasho ukuthi izinto zakho zizokuvuma noma zizokuhambela kahle. Nangumuntu la ethi uphupha amazambane amancane, igacinyana ey'ncane, uphawu olubi olusho ukuthi-ke imizamo yakho izofekela noma ngeke ikusebenzele. Futhi ngingasho ukuthi uzozithola usubhekene nendumalo noma nokuphoxeka esikhathini esizayo. Uma uphupha udla amazambane amaningi, uphawu oluhle futhi olusho ukuthi-ke uzothola inzuzo noma uzochuma kungekudala. Kungenzeka ukhushulele umholo noma uzothola ibhonasi noma uzosithola umsebenzi omunye ozokunika umholo ozokugculisa. Umuntu ethi nangu mina la ngiphupha ngibona amazambane abolile, uphawu olubi lolo elukuxwayisa-ke ngokuthi-ke kumele-ke ulindele izinkinga zempilo. Ungahle kubanjwe ukugula noma uzoba-ke buthakathaka, noma kukhona umuntu ozoba buthakathaka osondelene nawe. Uma uphupha la mayelana namazambane alungiselelwe ukuphekwa, uphawu olungelubike lolu olusho ukuthi kukhona omatasatasa ngako wena okuzokuzuzisa esikhathini esizayo. Kanti uma uphupha amazambane ambalwa ingcosana, uphawu olubi olusho ukuthi-ke uzobhekana nobunzima esikhathini esizayo. Sikhulume la ngomuntu ophupha ikhandlela. Uma kwenzeka uphuphe la ikhandlela elimhlophe, mhlawumbe uyalikhanyisa emsamo, uphawu olutshengisa isizotha leli futhi elimele-ke inhlanhla. Kanti uma uphupha ikhandlela elimhlophe, uphawu oluhle olukhombisa ukuthi-ke uholwa ngokomoya, umuntu
oholwa spiritual futhi ngeze ukuthi uzokhayiseleka endleleni yakho yokuphila. Kanti uma ubuka ikhandlela elimhlophe futhi uphawula indaba ezimnandi ezikhombisa ukuthi uzokhula ngokomoya nangokwengqondo. Kanti futhi ikhandlela elimhlophe limele ukuphulukiswa kwangaphakathi, ubumsulwa nokuhlanzeka, ukulunga nokuvikeleka kubantu ababi noma ukuvikeleka ey'ntweni ezimbi esuke zikuzungezile. Kanti futhi uma ubopha ikhandlela elimhlophe la kusengaba uphawu olumele ukuthi uzoba nempilo engenazo iy'hibe ezinyangeni-ke mhlawumbe ezimbalwa ezilandelayo. Siwabambe la amaphupho sokwazi ukuthi siqhubeke sikulethele-ke futhi ezinye incazelo zawo. Nisibekezelele kakhulu nje ngoba ngisho ukuthi ingane zakwethu isikolo umuntu osimlise kabi, kodwa-ke kufanele sifunde bakwethu. Nani mawushuthi alifundi njengamanje kodwa ithuba lokuthi ungafunda likhona, lisebenzise izandla zethu. Imfundo ibalulekile, abantu funa bayichushise, bayicebise, bayihlobise ngaso sonke isikhathi ngemfundo, hhayi ngoba mhlawumbe ufundele ukuyosebenza, kodwa ukufunda ukuze ube nolwazi. Ngoba kwesinye isikhathi asifundi ngoba mhlawumbe sifuna ukusebenza, kodwa sifunda ngoba sifuna ukuthi sibe nolwazi olujiyile, ngolwazi olunembile kuyona yonke imikhakha yempilo, ngoba impilo idinga ukuthi ube umuntu onolwazi, hhayi kuphela lalo msebenzi oyowenza lawo wonke le mpilo nje general, so that kungeke kube lula ukuthi impilo ikushaye esikhathini esizayo. Ngiyabonga uNkulunkulu enibusise, ningakhohlwa ukuthi nibe ngxenye yawo umndeni woku-subscribe.